I'm doing me, you doing you. Lebu. Woza la. Me, you doing you, and it's Hey, ngithi woza man. yeah. Oh, ongeza. Ain't gonna be no next time. Yeah. What's with the back and forth? I thought I knew you. Last time I saw you, I told you don't call me, I wasn't assuming. Yeah. First we gon' break up, then we gon' make up. It's not. Yazi khona into ebefuna ukubuza yena. Awungitsheli wenzana lo mfana lo bathi uSibu. Usibu. USibu lo bengilethela amateka lapha eMexico. Oh, uSibu loyo. Ah, uSibu like sikhule sonke bekefunda la ngifunda khona i-primary. Hey, wangenza isilimo ufuna ngibuyisele kugogo wakho. No. Kumqiniso. Ngikhuluma lo niqiniso, like besikhule sonke ekasi, bewumntana nje. Hey, ungangenza isilima, ngithi khuluma. Bewumntana kathisha, so ngimazi yani. Sure. Ya. Uthi kuyaphuthuma. Ya, ngineze 5 minutes. Sure. Lebu. Woza la. Ngiyabuya, ayikaqedi inkulumo yami nawe. Lethi ifoni, ungaphumi nasesitradeni. Ifoni futhi mara ifoni. Wo. Wosala. Ngifuna ungitshele kahle uthi usephi umngane wakho. Yabona uSibula, ngiyomthola khona into ngiyomhlafuna yona, ungijwayele amasimba umngane wakho. Hayibo. Nye, yazi uyangigasela sisi, yazi. Uzongibuza ngoSibu, uphi uPhindi vele? Uphindi, ngibuza ngoPhindi, ngifuna Ama- uSibu. uPhindi. Mina bazongibulala usangibuza ngoPhindi, ngimazela phi ngile ngoPhindi mina. Wena manje Hayibo, enhle wena ngimile. uwe wenze ukuthi le project esifiso sami Mina wena ngenaphi uwe mina, ngenaphi mina? Simkhuzile uSibu ngawe. Bathong God. Simkhuzile uSibu wena ngawe man. Nazo-ke. Enhle, that's why umngane wakho wamanje akushiyile, sekasemasentini manje angakutshelanga. Uhambe Bheka nini? ubuza Ya, mina wazi. benginaye lo muntu lo last week. Uhambile-ke. Hayi bo, indaba engaka. Uthini ngalokho ke wena? Okusalayo mina Uhambile-ke ngisafuna wena uSibu, umngane umngane wakho, yabo wena. uSibu yo. uSibu. Oho, makancane wena Uyomhlafuna. ngosibuthi ngihambe ngikushiye. Ah, uhamba uyaphi ngingakaqedi ukukhuluma nawe, uyaphi? That's why uSibu wathola i-girlfriend edlula wena. Ya, utholeni? Pulariana shapa mankokosane. Shapa mankokosane. Pulariana shapa mankokosane. Eh, nkamba ka shegela bankopa. Pulariana shapa mankokosane. Oh. So Yebo, uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ish. Nguthabi igama, bengize kusigora boss, ukhona? Cha, akekho. Hayi, akusenankinga ngoba akekho. Uyaphuma nawe ngithi? Ah, bengisayokha amanzi. Ngiyakubona impela umama, ngicela ukubambisa, uba igama lakho? Ngiphindi kodwa why? Awu kahle. Awuzange kimi nje wena. Hayi, khululeka, simbona usigora boss, asambe mama sokha amanzi. Hawu, kuyaphuthuma. Hawu. Ngixoleke ibhakede, ngizokubambela, khululeka, ngiyindoda mina. Hawu. Yazi ngiyaqala ukubona sisika sigora boss noma Yebo, Hawu. ubhuti wami Sigora boss. Ubhuti wakho? Yebo. Ayi, senankinga ke manje, awutholakali ku social media. Ngiyatholakala, ungazi kanti ngipopular kanje. Hawu, angikwazi ukuba. Ngiphindi. Phindi. Eh. Amele ngikuthole, buka ngizokusearcha yabo. Phindi kuphi? Facebook, Instagram, kuphi? Ku Instagram. Hawu, ku Instagram. Ah, okay mama, yazi siqeda nguThabo ne. Okay, Umuhle, ngiyajabula ukwazi, ngiyabonga. Hawu madoda. Sanalithi, Yebo, njani? Ngiyaphila. Ngingacela ukubuza ukuthi wagcina ngubani Amanda noLebo? Amanje sihambile la esigodlweni sasekhona la round. Yini ndaba, kwenzakalani? Cha, ile ukuthi azi into engayenza kuleba ayikho right, ngizwe ukuthi ubuhlungu kangakanani. So, nginesifiso ukuthi like ngithole ithuba ngixolise kuyena. Hey, nashikisa ngazi lutho. Futhi ngibabani batrenda ku-TikTok. Yini ndaba ngibuza ngale ngoba kusumngane wami? Eyi, ngixolisa kuleyo ndawo uma ukuthi kuzwise ubuhlungu. Asho ukuthi bangisethi njengohamba. Sayibona Thando, mntana agcina ukumbona. Cha, ngizongibona. Uzobona nini? Kanti wena ufuna ngibona kangakhi? Angithi ngiyakubona manje. Nami phela ngiyafuna ukuthi ngeke ngikubone kungelo thando lolu uyolithola le phambili ukuthi mhlawumbe mina ngaze ngili-ede libe phezu kwaloko ozolithola phambili. Wazelaphi? Cha, ngithi ngiyazi. Ngaze ngibona. Wena ubonakala silabafana bamaplayer nje. Mina player. Ayi, mina. Cha mama ukuthi ngithi mina ngiyiplayer. Ngoba nginathini ukuthi ngidlalele. Ngicela yakhe i-team ke. Angeke uze ukhona eyami team. Cha ngobani? Akekho umfana ozongihendlisha. Futhi wena Ngahlulwa yini ukundlisha wena? Angeke uze ukhona. Okay, unginike ithuba ke. Kanti wena bawungakho kulebo so-ke manje. Cha le into engiyifuna kuyixolisa kuphela bese yabo nanawe siyaqhubeka kahle. Ngiyakuzwa. Sazocabanga. Ngiyacabanga. Manje ngizobuya ngawo lo mgaqo vele ngofuna. Cha uzongithola ngilinde kulinde lapho khona. Ngiyabonga, hambe kahle. Sizohamba kahle yazi. Ngiyabonga. Ntate Modimo kopa matla. Modimo kopa matla. Ntate Modimo kopa matla. Kopa matla. Modimo kopa matla. Kogaremene. How's it, bro? Lekker. Then wa bloma mo palong, ladies wa braya ka wetala. Ah, mfethu kugeza amehlo bokushaya umoya yabo. Chacha ke moya boy. So like no ne. One thing I want to do, boy, I want to bring the boys back. I'm thinking dog to like shape Vex music competition. Second VA, yabo. Maybe they can pull up their socks and do better, yabo. Yeah, nakho lento ukuthi uthi ungeke competition, I think into right. Ngoba uma umuntu uyadeserve ukuthuka ngoba sinama mistake esiwayenzayo yabo. Bazofunda kuma mistake wabo ukuthi angeke baphinde benze into abayenzile. Now you talking like a man, my boy. Yeah. It's king. Nna ke re ke ya shopong nako tshwara nzomi, eish ya qaba ke je papa ke late mfethu. Ay yabo, ufamous baka ayisafa yibo mfana. Hey, score boss. Siyaqeda ne. Yeah, Second half, my dog. Yeah. About the ones who got my side, I'm talking about my family. They never let me down, they taught me how to be personally. Treat some other people in the way they will appreciate. Even though they tryna break you down, always celebrate. Be the one they never understand, even you suffocate. But at the end, they will watch your back when they see you detonate. Hey, God is keep on watching every step you take. Keep on going forward up until you're healing all the pain. One day you will be the main, showing them all what is okay. Now reality suffocating, we got no better way. LOVE, loyalty, royalty. We lost those 40 days and 40 nights. I feel the pain, nobody knows. But the one who died for our sins, he always got me close. Putting me on hope when I'm losing, now I'm probably woke. Life is a canvas, painted with the struggles and the strife. But the beauty's in the brush of our reality life, in the book of reality. Xola nhliziyo yami, nhliziyo egcwele uthando yobukhile. Ayi, wena yazi bengilele lapha ngangithi ngivula ifoni Thabo enhle kukhambani ubani sofuna ukumsnitcha no. Yabo, lento yakho ngithatha ngathi snitch kawuyiyeke mfethu angithandi. Mfethu khona enye ingane engiyitholile mfethu. And le ngane iyatrenda mfethu la ku TikTok, Instagram and manje ngichazekile namhla yami. Yes. Manje lo mntana akakutshelanga bomagamanyana something. Oh gama ne ayi nawe uthanda indaba so ufuna negama. Kuma uba igama lale ncosi. Oh, bani phindi nje yakhe. Uphindi? Uphindi. Manje cabangani sibali mfethu mfethu. Hayi man ungazongibhowa. Hayi man yazi khambani mfethu lo mntana azange kucome mhlambi something azange ngathi najola. Mfethu mina nale ncosa sijoli mfethu udlala hard to get uyayithola. Angifuni le ngane ngitshelile mfethu mina ngifuna ukutrenda ngayo nje kuphela hayi ukuthi yabo. Mfana Thabo mfethu uyangidisappoint. Yazi ngithi ungibizele la into important ukuthi ufuna ukungena ku music game mhlambe or ujoine Invex music competition something mfethu ka. Cha mfethu ungathi mina le ngane ngizoyidlala. Okay mamela ke Thabo mfethu. Yabo lento ofuna ukuyenza le ukuthi ufuna ukugena ngophindi. Hayi mfana ngivumelana nayo ikhokhele lento ofuna ukuyenza mfethu hayi. Yini mfethu? Wasenza i-time nje khambani yini inkinga yakho? Mfethu i-time kanjani mfethu uphindi lo muntu esikhuluma ngaye mfethu ngeke ayikhokhele. Ayikawumi kancane. Lento ofuna ukuyenza ukuthi uthole ama followers ngabogele. Ukuyoyibonaphi le nto le? Yabo, that's why mina ngingasafuni ukubloma nani. Ngicabanga njengabantwana abancane, mfethu. That's why Madoda, yazi ngiyithandi le nto ngikhathele le nto esile, yakho mfethu. mina nje, hayi. Nakhona ngithole ngilele, mfethu, uzongibizela izinto ezikanje. Ah, mfethu, sala wena la. Ayazi yini, Angiyeke mina ka. E mata. Ah, wa tseba ntwana ka ke dintho tse di monate ntwana ka wete. Aleke. Le nona o umela yini nga? Eish mfana, Hona le ntho ngijabulanga. tlamehile o njwetseng yona man. Angijabulanga mntwana. Etsala. Eish mfana, ngibona ngazathi izinto seziqala ukuba nzima no. Eish fa. And sengibukeka njengomuntu omubi emphakathini manje mfana. Eish ntwana, eish. Ntwana, njengoba bengitshela nawo nayizolo, asikho isikhathi sokuthi sizisole and yona into ngitshela yona every day. Angithola. So ayenzile amaphutha, izinto zenzekile, angithola. Mina ngizokutshela ubambelela into ukuthi hana motho ya perfect ntwana. Hayi, ngiyakuzwa ntwana, yazi ukuthi uthini. Mara into engijabulisayo, yazi ukuthini ntwana? Ukuthi le nto ebesiyenza la ayisifakanga idanyana mfana. Isifakanga idanyana. And nalo muntu lo kabe bengimthembile mfana, bengitshela ukuthi ngizoqhuba naye. Eish. Hayi mfana, ngazathi ngiphoxile mfana, bekanandaba nami. Eish. Ntwana yami. Asikho isikhathi sokuthi silolo sibhisi sizigxeke kweziblimini nani nani nezinto ezidlulile, angithola. Bheka. Kwenzekile, angithola. Nale ncoso oshova ngayo izinto nje nyana uzothola omunye boy baningi. Mina ukuthi nje into engiyifunayo silungise lento, angithola. Sibuyele egaming. Ngiyakuzwa. Siphume la nto, ube grand nje. Yazi bengicabangani la mfana? Nokuthi ngibuyise igroup yethu mfana, i-four scheme mfana. Sibuye emajiteni. Yazi beshisa kanjani mfana. Ngibuyise nomjavi yacava mfana. Ngiyakhumbula bengisuka kanjani. Kuyahobola mfanaka. Sibuyise nosuka kamtanso, nosuka kamtanso nasafihlile sibuda big indaba athi Mfana, mele ngibuye mfana. Mele ngibuye. Bheka. Wena yami, khululeka, yonke into izolunga, ngithola. Kwenzekile ukuthi nje wena ube ne-guidance nje kaNkulunkulu ukuthi uzozenza izinto zakhe, ngithola. Siphume la ntwana yami. Ayizwe. Qala impilo yakho kabusha, son. Ngiyawajabulela amazwi akho. Mataka. Yazi kofi. Dankie Mmeke. Ya, sengiyolala manje. Hayi. Hayi mina ngiyolala mfana. Hayi. Hayi mfana, uthi khambani mfethu, ngikwenzakalani izolo mfethu? Eish, yazi ngimise out mfana, yazi bengisisola kanjani ngiblome namajitha Ile nto yakho nje, ngibatshela. into engekho. Eish mfethu, yazi khambani no. Sini. Ufuna ungena yini mfethu? Uyaplana phela isikora boys wethu, uyazi nje Ngibona uphindi mfethu. Jaya mfethu, ungangeni la. Mfethu kumele ngibone uphindi namhlanje or kanjani. Kumele ngibone Awulaleli ke uphindi, outside, mina ngiyahamba ngiyakushiya. Mfethu soyiceda, ngizokuthola la namajitha ngithola. Hola. Oh yebo. Imihla ingixabanisa, kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Awu, kodwa ntombazane waze wamuhle mama. Awu wow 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 madoda. Suka. Uzwa nje kushisa kanjani mama. Awu. Uthi nje ume kanje icango kwami kwavele kwaba worse. Yo. Yes. Wena futhi ulana futhi manje. Kanti awukhathali ne? Ngoba since ungifuna since for 2 years Ah, namanje. mfethu obvious mfethu ufuna ukuthi ngenze kanjani. Uyintombi yamaphupho wami nje. Kumele ngihlezi ngiza nje like consistent, uyazi nami. Maka yazi mina bengicabanga ukuthi mhlambe ngileli thuba yabo. Sibone ukuthi senza kanjani manje. Kunini ngikunika uthuba kodwa awudeli kanti wena. Sibheke. Uzobe sengiphethe ngizona songanginika lawo enginayo kuyasela yabo, sibone ukuthi senza kanjani. Yaze senze njani ne? Ngizokunika i7 ne, amanamba ayi7. Then wagesa lawa amanye correct, then ke ngowakho. Ngasaba amanzi amancane lawo mama. Faka nje wena la. Sobona senza kanjani manje lawo. Sobona ke. Awu. Hayibo, bajabula mina-ke ke la yabona-ke mama. Awu, aze wamuhle. Bakachipi kichipu kasichipu lo hola mama bawuphaphathe 1046 madoda awusuke. Awu. Ayi. Namhlanje esontweni bekumnandi yazi. Eh, bekumnandi ngasho iphinde. Hayi cha, next week kumele siye yabo. Kumele siphinde. Hayi, kumele siye khona shema kufana. Kuzoba yinqe. Sanibona. Yebo. Uyaphila kodwa? Uyaphila. Nami ngiyaphila. Mfethu sicela ukukhuluma nomntana. Sawubona mama. Yebo. Uyaphila? Uyaphila njani? Ya, nami ngiyaphila. Yazi kubone lapha esontweni kula kamnandi kanjani? Hawu ngiyabonga. Kuba igama. Uthando. Thanda. Amele ngikupicture socula sonke. Yazi nami ngiyacula yazi. Hayi ngathi ngike ngakubona somewhere yazi. Ngangibona mina. Yeah. Nami ngiyacula. Kumele ngikulande socula sonke. Amele sikhiphe ingoma baba. Crazy, crazy. Eish. Maye uthi uhlala ngakuphi wena? Ngihlala ngale ezansi. Ngale ezansi. Wow. Kwenzakalani ke la? Aningitsheleni nithi kwenzakalani yini lento engiyibonayo la? Sibusiso, ungakhohlwi John chapter 5 ne. Sibu angithi uyazi ukuthi like mina nawe ngiyakuthanda angithi Sibu sathembisana ngiyakucela muntu wami, ngicela silungise izinto ngiyakucela. Sibu kanti yiyo lo lugelo wakho lo ungireplace ngayo ungireplace ngento kanje Sibu. Ekanje Sibu. Ah ngicela uzame enye into engcono ngiyacela ngicela silungise izinto muntu wami ngithi uyazi ukuthi mina nawe like we are meant to be together ngiyakucela muntu wami. Oh sithandwa sami muntu wami ngithi ngiyacela. Oh, Sibu, ngiyacela muntu wami. Kanti why kumele ngizincingana nawe oko kanti? Why ngiyacela ngithi ngiyakutshela ukuthi like mina ngisakuthanda Sibu. Lento eyenzekile like wonke umuntu uyawenza ama mistake mina ngiyakuthanda mfana ngiyakuthanda ngiyacela ngicela silungise izinto muntu wami. Ngiyacela. Soqedile. Sibu ngiyacela. Soqedile. Ngiqedile Sibu but Sibu ngiyacela. Sibu. Yo, lethu kunini ngigijimisana nawe bheka ngishintshe ney'cathulo. Kwenzakalani? Kanti kwenzakalani ngalo mfana uSibu? Ngibona phela umngane wakho sekangilwisa ngenxa yokuthi ngime noSibu. Bakakushela ngiso Sibu. Bekangangishela besikhuluma izinto yazini ne sokhuluma ngoba vele kusasa isikole sokulate. Yeah, sure. Yazi mfana ngisakukwatele mfethu. Ndaba zale project yethu esifiso sami ukuthi ingaphumeleli. Bheka no, mara sibekele esayidini lento leyo yangithola. Sinenkinga eyi-one, amajita efocus ebogelini more than ama-career wabo. Ayi mfana inkinga labantwana laba bahle mfana. Ngibonile uzama futhi muhle kanjani. Shisa idlule ilanga leyanxisa. Ame kancane mfethu, angidingi nokumbona mfethu. Uyazi crush yami eyi-one, which is ubani? Uphindi mfethu. Umuntu osaba uNkulunkulu, not umuntu okuthandela izinto onazo mfethu. Ayi. Mfana yekela ulokhu udrayisa le ndaba le mfana uyisa le nale uyindoda ngiyindoda hlala odabeni ngiyabona le nto le oyishoyo ibhekisekile. Eish. Afeli kamamela. Ungajoli ukuimpress abantu mfethu, uzicabangele wena. Ucabange nezinto ezenzela ukudala. Ayi mfana wena seyangijaja noni. Ayi mfana unaqiniso wena. Bheka no sesale because of ini abogeli mfethu. Into eyi-one kumele sifocuse kuyo mfethu ukuthi sihlanganise bo-skin record mfethu. Ulanda ustar, ulanda ukhofi. Sihlangane ezimajidi, yazi beshisa kanjani kudala. Manje ithi plan yiphi? Iza nazo phela. Eish mfethu yazi mina bengicabangani. Landa amajita, sikhohle ngabogeli this week, silanda amajita, sikhiphe ama-hits. Yazi Mfana into ngiyakuzwa. ezenza sidala. Banyakuzwa mfana vele amaphupho esezaqala yabo. Uyazi mfethu, uyazi. Ayi, bhekele intwana. Ayi. Eka le hayi la. Yo. Uyakhumbula usaseyincosi nawe mfethu. Leya ingifanela nawe le totobayo ngala. Mfethu nami ngitotoba Ayadonsa, kanye yo. kudala mfethu ngiyakhumbula ndoda. Yo. Ayi. Bheka cishe iyakoka le. Bheka no ndoda. Ayi. Chomi man, ushapu. Ngishaphi wena? Ngishapu. Nami ngishaphu. Sikhuluma ngazi ngale ndaba ya that day. Akasiboni lebo. Eh ya. Hayi, mangitshela ngathi angazi lutho mos. Mara Chomi. Na umbonile the way bakhuluma khona ugeli. Yo ha ha ugeli shem. Hey, nawe ungathi uconcern ngale ndaba. Angikho concerned chomi ne ukuthi mina ngizithandela uNkulunkulu manje ngiyamangala ugeli makangilwisa. Hayi ngizithandela ipeace. Hayi nami angazi niks yo. Okay ke nawe wachat ukhuluma nami. Ngibhizi. Hayi. Oh nangu KB ungabuza yena uyawaziyo. Ngibuza yena umngani kaSibusiso. Yeah. Okay ke. Sure. Bye bye ne. Bye bye. Shosho kodwa imali pele. Bengicela nje i-full chicken eyi-one ngibhale out yami kuzoba imali. 1 point out yami. Babani mina baba futhi. Babani. Baba izoba right. Ukhuluma nawe. Uwe lo kayibo uhamba noSibusiso la Sunday. Ya mfethu sibu macala wami ngikhambani umntana omuhle kanje azokhuluma nami la. Ish man angizelanga lokho. Hayi man bheka singakuyenza lokho. man. Ube serious tu. Ngicabanga ukuthi mina nawe uma singajola ngibe serious. Okay yazine fele bengizelele indaba kaSibusiso. Feli. Nalabantwana base-church bawashiya amafeli. Ah kusho ukuthi singafela sonke musawu. Okay like okay. Bengizelele indaba kaSibusiso ne. Cause like ish ngibone le time ngikhuluma naye kwafika omunye ugeli wangilisa so ngifuna ungitshele ukuthi ubani ugeli. Eish, ngithi uyacaba khambani. Mawungangigayi nje amanamba wakho mina uziko senguphethe yabo. Siyiceda le ndaba efonini. Usho sokhuluma ngale ndaba kuphela. Yo abafani. Uthando lwakho angwanelisi Uloku uyangiganyisa Imihla nemihla kanti imihla nemihla ingixabanisa Kodwa ungathatholi lo thando Kodwa ungatholitholi lo thando Kodwa ungatholitholi lo thando Kodwa ungatholitholi lo thando Tholi lo thando Ena sejwale se ke phusha ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta nkampa ka shegela bankopa Hello Ken. Njani? Ngishapho na. Ngiyaphila. Yazi ngifuna ukukhuluma nawe since Ukhuluma nami? Hayibo Kelly. Hayi wena. Yeyi ngizokuhwaba ngempama. Yeyi. Yazini angizange ngokulwa la ngithi ngifuna ukukhuluma nawe. Geli ngizokuqhoba ngempama uhlangane nabonda. Khulumani nami. Khulumani nami. Yekela vele futhi kuhamba ngazi nokuthi ugijimelani ungaka. Nca boy. Ah, ntanaka. Ah, Ke tshang Thibosi. Ee love. A wa tseba nna ntanaka kgomo e ja Vance ntanaka ke ithutse. Eish nja yami. Ya. Eish. Mfethu ngithola kabi nja yami ngiplomile yini ngiyasicabanga. Ngiyabona njaka wayina. Stress sigcwele ikhanda boy. Ayisana. Ngazi nanokuthi amajita mfethu angicabangelani la khona nja yami eish mfethu ngiflophile phela mina last nja yami. Hayi. Hayi nami sengiyazibona nja yami. Ngazi ukuthi amajita angicabangelani. Mhlawumbe ayangizonda nje mfethu. Ayi, mfana yabona nini into engizokutshela yona into ezosisolvela le solution yazi khambani. Sure. Ukuthi kuhlangane kule meeting wanthola njaka. Meeting. Hore motho kaofela o batlang ho bua di a tlo bua ntho a e batlang ho bua ntho. Yeah. Hore ke kenya le ntwana e shakes ntwana e shakes. Yenzani Busy le majita a batho ntwana e. La se ke ibone le lebu ka. Eh na na. Yanjova ngiphethe khona. Nika. Eish boy. Mara mfethu akushova amavara ngikho mnandi nja yami. Ah boy man. Yabona. So thini mfethu kuyahleka phela noma kushoniwe ngabe yami kodwa nje ayi angikho mnandi. Ah mara yazini boy, ngaze ngikufake enkingeni zami. Eish. Iqhubeka Izondlula la yini. Sure boy. Asoyiqeda tana. Yeah, danko nje. Manje uthi sibambe kule meeting. Kule yonke into izoba great. Danko Kotman, yeks. Danko. Cha nakakhambani. Cha, wena Uzongimisa ungazongipusha ngamatshe. wena, ngizokukapa kamampela Cha kakusizwe ezozenzayo. Hayi suka. Ndoda, kanti wena utshintsha nini awungitshele? Izolo lokhu boyimpimpi uzama ukukhetha usibuku. Namhlanje suzama ukuza nenye iplan futhi entsha for ukumhetha. Kanti zisharp ngawo. Kana yacaba engasipeni nami ukhetha usibuya ngithola. Sukuthi lesu lebuka ngisuke ngasincane nayacaba nayacaba. Ah, bengazi, bengazi. Abiso amandla ke ku-influencer nyana ayidize kade ngifuna ingikhuphulele ama-followers ami la ka-IG. Mfethu. Mara lesi amandla bese akabe ku-influencer nyana idize kanti ngifuna ukuthi ngikhuphulele ama-followers ami la ku-IG njalo. Kanti yini into enzima ukuthi ugijimise into oyithandayo yekela ugijimisa amantombazane? Labantu mfethu uma usunemali bazogijimisa wena. Wena mfethu ugijimisa into oyithandayo uhlukane namantombazane. Angeke siloku silwela amantombazane. Asiqhaqhe isikimu. Ah, feli ngiyakuzwa nenja yami. Mara akayibonile attention ephakathi ka-KB noThabo. Eh mfethu ngiyibonile. Kanti zisha vele kumele sihambe sobheka ukuthi kwenzakalani ngithola. Mara sithembe ukuthi akusindaba zamantombazane. Ngoba amantombazane asihlukanisi isikimu. Hayi ngiyabona leyo nto kumele sikuyo boy. Besingawina le competition ka Vex music competition. Ah so Yeah, lapho besiyidlalile. khuluma iqiniso vele. Yeah. Mara kumele silungise into eyi-one. Eyi-one into ekumele siyenze manje. Wena kumele ulungise izinto zakho noSibuku. Ah yabona no sulahlomlilo no. Mfethu. Ah no ulahlomlilo. Mfethu, bengakuceli bengikutshela. Ntambama sizoba ne-meeting. Ngizoza ngizokulanda. Kwamanje vayogeza. Siyazwana ngisho. Shorty said she wanna know me. Yeah, gave her my 10, she wanna call me. Yeah, every time she feeling lonely. Yeah, she said I'm different from these homies. Yeah. Ngibizele meeting kanje ukuthi sizolungisa zamajita kanje for scheme record one way sikhohle ngezinto ezenzeke kudala. Sikhohlwe kanjani khona abantu ababhizi beshela intombi zabantu la. Khuluma kanje vele wena uma ufuna ukusebenzisa le ntombi lezo nje ukuthi uzihethe uthole nama-followers ngalezo ntombi lezo. Yini lezi zinto ozenzayo? Ngiyakutshela indaba izolo mfethu namhlanje uzoyibhadlaza la kanti unjani wena? Ekawu sikhuluma ngophindi la. Yini mfethu uyayifuna yini le ngane kawu? Mfethu ani mina nanzi sesosolve izinto la manje nanzi sezele ipeace. Relaxani solve. Ipeace. Hayi baba wena baba usitsheli ngepeace wena. Wena usitsheli ngepeace. Ubhizi noLebu yiyo emalangeni uCherry kaSibu. Awusitsheli wena. Kawu. Hayi awume kancane. Ndoda uLebu kawu ufuna abantu abanemali. Hayi abantu ababroko kawu. Awume kancane kakhohlwa. Ungazazi ukuthini. Thula vala umlomo. Thula. Uthule. Ayikho into enzima. Bafethu animini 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 animini. Uthule. Animini vach. Vach. Ukawuthi ngithule. Vach. Ach. Hawu. Sosebenza kanjani bafethu niloku nilwa hey. Hey. Aningitshele sosebenza kanjani? Bafethu sibadala mani masibangaka. Sibadala babana. Hayi mani. Sibadala mani masibangaka. Animeni nani two. Sibadala bafethu. Competition yo-music kamvex isondele bafethu siyadingana manje mani loku nilwa kaswa ningitshele sophumelela kanjani ke Bamba. Izokudibana. Bamba mina. Sophumelela kanjani? Animini bafethu. Animini. Animini. Ntate Modimo kopa matla. Modimo kopa matla. Ntate Modimo kopa matla. Kopa matla. Modimo kopa matla. Ke kgoma mafase ke gapela Modimo ke Bazalwane, ngiyabonga ukuthi nifikile namhlanje. Yabo. Bazalwane, into esizile la bazalwane ukuzosindisa isindiso lomphefumulo wethu. Kahle kahle bazalwane, inyama yethu bazalwane ayisho next. Ngizwa bazalwane? Yebo. Ukuthi sibe la bazalwane solwela imphefumulo yethu ukuthi ifike ezandleni kahle mayifika ezulwini bazalwane. Ngoba bazalwane mashona bazalwane inyama iyasala la. Nangizomsho bazalwane. Yebo bazalwane. Bazalwane ngifuna ningadideki manize la bazalwane niyibuze ukuthi nizeleni la. Ngifuna nibe nolwazi lokuthi nizeleni la. Ngizomsho bazalwane. Yebo. Ngizwe bazalwane. Angizwe bazalwane. Okunye bazalwane ngifuna ukunitshela kona. Ungacabangeli omunye umuntu ongacabangeli. Ngizomsho bazalwane. Yebo. Abantu banokenza izinto ethathe ngamawalawala bazalwane ngoba kubona uweak. Angizwa bazalwane. Yebo. Ngoba ngene ngathi anikho la nangizwa bazalwane. Yebo. Anibuye bazalwane. Anibe ndaba bazalwane. Yebo. Akusebenza umphefumulo namhlanje bazalwane, angasebenza inyama. Angizwa bazalwane. Yebo. Engakusho manje nengikucelayo bengicela umzalwane lana usister ngicela usifundele ivesi lapha. Romans chapter 12 verse 2. It says, Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and prove what God's will is, His good, pleasing, and perfect. Amen. Amen. Hello, Shapu. Isholo yazibuza why ikubizile ne asikhisi ukukulindisa. Ah man khululeka man ubala lo anything for wena ngizwa manje usikhambani mfethu eish yazi mntwana umuntu waze wamuhle man. Ngiyabonga. Khona into engifuna ukukutshela yona. Angazi uzoyithatha kanjani. Since from last nje sikhulumile, ngibe ngakhetsha ama-feelings for wena. Kube ku-attractive and sweet. Akusho ukuthi straight umdali uyayidala imanga yazi mfethu like weeks ago dala ngifunana nomaqondana nenhliziyo yami esithubeni nakho soyavela wena yo. Angika-decide, angikuthembi ubuke kuyi-play. Ah man bheka man ngiyathembisa ukuthi mina ngizokuphatha kahle. Unayo i-girlfriend or i-crush? Cha anginawo umuntu engihlekisana naye yabo ngikutshelile ukuthi njengoba nawe ufikile empilweni yami yonke into ivele yatshintsha yabo. Manje wena ngasho ukuthi mhlawumbe ngibo ma-GPS empilweni yami ngoba uvele wangilinda la enhliziyweni yakho. Kodwa uthatha isikhathi ukuphendula ngathi ukhona nje umuntu. Angikuthembi. Ungawari. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuphatha grand ngikubonise ukuthi nginalo uthando for wena yabo. Ubambe kanje. Awu ngifuna ukubheka nje ukuthi isandla sakho siyalingana yabo. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuphatha kahle. Asithembe ngeke ungihete. You doing you, yeah. I'm doing me. Uphethe nanefoni mara uyazi ukuthi uma singajola mina nawe singafanelana kanjani. Hayibo bhuti yazi mina ngikho interested kanjani ngamane sibabangani Mara yabo. ngitshelile ukuthi nguthabo nawe uzongibiza ngobhuti phinda. Mfethu mina ngifuna ukuba umngani nawe ngifuna ube yintombi yami. Cabanga suphosta iy'thombe zakho laphana futhi kwipheji lakho kwi-Instagram. Abantu sebesibuka nje mina nawe mfethu. Hayi mina shema ngizimiselanga ukuthi post iy'thombe nawe. Mfethu awufuna iy'thombe? Why ufuna iy'thombe kangaka? Mfethu ngiyakuthanda umuhle. Mfundisi, mfundisi. Khamba kanjani mfana wami? Uzwa nini esontweni? Ah mfundisi eish, bengisabambezelekile mani khona izinto eish, kodwa khululeka esontweni hhayi ngizofika. Ngifuna esontweni mqaba. Ngifuna esontweni mzala. Hayi nakanjani mfundisi kule sonto siyakulona leli. Awuzwe. Eish, Mara nomfundisi wakho namashoti. Mfethu uthini siyajola mina nawe noma? Cha shem, ngamane sibabangani yazi. Uthi abangani phindi. Ah mani musa ukudlala ngami. Cha umuhle kanjani? Shame. Ngikhumbula isigcobo sami yabo manje kuqhamuke nomfundisi wakho la. Yo. Awufuni sosonta sonke. Hayi ngizobona kodwa nje Umuhle ne? ngiyabonga. Okay, yazi ngisacela ukuhamba ke. Ngizokubona. Akunankinga. Yeah. Mina nawe sisazoshuta. Like you said, Yeah. I'm doing me, you doing you. Yeah. I'm doing me, you doing you, and it's fine. Yeah. Ain't gonna be no next time. Yeah. What's with the back and forth? I thought I knew you. Yeah. Last time I saw you, I told you don't call me, I wasn't assuming. Yeah. First we gon' break up, then we gon' make up, it's nothing new. Yeah. I ain't your cater, I ain't your savior, I ain't your boo. No more. Yeah. Same old cycle, I'm getting too tired. Yeah. If you saw me with a thotty last night, oh yeah, you was way too fried. I'm a real nigga down to my toes, I ain't never gon' tell two lies. Yeah, you ain't never been a real ass bitch, oh you wanna play two sides. Who am I? I'm the nigga that saw that shit play out real time. Who am I? I'm the nigga who saw Manje your mama flaws and I Mjeka. let them slide. Cause I Mawucabanga ukuthi abazali bakho uma bangafika la bangayenzani vele? Basithole nje sime kanje. Hayibo bangayenzana noma yini engenziwa abazali emuntwini ojolayo. Anyways, wena usho ngathi or nje ungivume ngoba ngithi ngine-crush kuwe. Eish, ah man khululeka mfethu ngisho ngathi akekho omunye umuntu enginendaba naye. It's either mina or wena or mina ne-music. Okay, ngigcine ni-joinile i-competition cause last time you guys didn't make it. Hawu. Mama, yini ngathi wena uyifeninyana kanje? Waze kanjani ukuthi sifikile nje? Hayibo, phela kekho umuntu ongayazi FSK idumile. Eish, yazi nakhona sengibongani ukuthi khona empilweni yami kunini ngifunana nomuntu ofana nawe. Eish. Hayibo, ubani ofonayo manje yini umuntu especial? Eish. Yazi ilama press one now, press one now, yazi lawa bhokayo man. Yazi ngicabanga ukuthi sivele sihambe yabo. Ngathi mhlambe sebakufuna endlini. Yeah, Sam. Hey. And asijwale tse ke phusha ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane tshepa modimo tla fuwa lejwale tsatsi la tjhaba la dikelo span ba ntse ba ipotsa ke tla fela. Chomi yami usaphi? Yo gcine nini mntwana yami? Yo awusaglowi. Awusemuhle. Yo chomi. It's like umuhle girl mara as always ngizothini like no time. Gcine nini? How's life? Hayi kusharp nje chomi, nothing much. Hayi uyazi nawe impilo nje. Gcine nini isonto manje? Yo sontweni ne. Ngigcine last week chomi mana yazi ngithole i-boyfriend. And then what happened to the church girl? Mtonto. Hayi chomi. Ngisaseyiyo. uNkulunkulu uyazi umngane wami omkhulu mara ke ish. I wish. Boyfriend yami. Yo. Mara sineyinkinga cabanga benginayo today. Mana wait. Nama calls. The French le relationship yani. Yo iqale manje boma mara sineyinkinga. Chomi. Ngajaji. Ayishangeke vele. Leni return. Hayi next ntwana yami yazini. Phela ngizophinde ngikubone ntwana yami sokhuluma ngisafuna ukuya endlini ngiyobeka amabhodo uyazi. I know you. Boy. Asuthando lo. I want uvani ubani mfana. Sele. Sele siyavala ithando ka. Ngiyasicava musi lesiya mina. Yini uyamfuna? Ayi mfana uyayikhumbula lento yami noLebu leya mfana. Bona ngazathi angisaphumelele mfana. Since sitshontsha amatayera la ka u. Sitshontshela ibhuti wakhe mbona ngazathi angisasebenzi mfana. Shuthi mina point engizokutshela yona ne. Qhubeka mfethu ngephupho lakho angithola. Feze nawe into zakho, keep ama-track amasha boy. Tlele banyana batlawuhele. Mfana last time I check mfana ongitshela ngokuthini ngithola umuntu obhetha mfana ngiyekela abantu abathanda imali. Nayi chance mfana ngiyaziveza. Wathi bakeng. Sibu, yetha njoyina la nkiye ngcose mfethu ucabanga. Andancusa. Nakusajika da amavale intwana. Salo babona vale boy. Ke o rata rati, ke batla wena fela my lovey. Ao Maserati, lerato la ka ha se boswaswi. Ke o rata rati. Hey mfana omncane. Khama njani? Oh kuyaphileka. Ah mfethu azi nginejob wena. Kwenze njani? Ngifuna ungibhekele ukuthi kwenzani phakathi kwalabo sibamba uthuma kuLebo noPhindi uyakwazi lo. Lebo noPhindi. Ah. Ngoba kulamalanga sabatholisisi. Ayi sikorapho simana mina ngeke ngikhona ukusiza le nto yakho. Uma ukuthi ufuna ngipimpa abantu, ayi ngeke ngikhona impela kuyomela uthole omunye umuntu. Mina ngisayiphila impilo ngipimpa abantu manje. Sengibhizinesi sonke nje. Church boy one way. Ayinabo ukuhlala. Yezwa mfana omncane. Uzowenza lokho ngisho noma uzovelelwa inkinga empilweni yakho yazi. Manje sikorapho sengisabisa kodwa. Ngizoyenza. Kodwa umuntu obhizi nophindi ngiyamazi mina ukuthi ubani. Ubani? uKB. KB? Yeah, KB. KB lo for scheme record. Yena yedwa. Lalelana. Angizothola na ukuthi ukhona kule nto le enzakala phakathi kwabantwana basendlini. Uzothola senkingeni na. Hamba. Hamba. Aish mfana Jovi ngiworried yazi. Uthi khamba nto leyo. Late Invex Music Competition and asikashayi next namajita yazi. So manje bowuthi senzeni ka? Aish mfana manje sengicakekile ngoba Izinto zethu imele ngichoose between ugelini wami namajita mfethu. Ima uyangicaka uma uthi ugele, ukhuluma ngamuphi ugele? Eish konje angakubeki stars mfethu. Yazi mina sengibhizi nothando ngapha and uphindi mfethu ufuna siye dating vandag ebusuku. Amaka mfethu nawe uyazi mfethu. Umjito one makangekho amajita angeke akwazi ukucooperate. So no kumele ukhethe. Kumele ukhethe ndoda ukuthi kuyenzakalani. Eish manje wena mfethu bowusuggestani nakhona? Ah mina kangithi asibheke i-competition ngoba lento gayihoti. Mani ngingawina la lento inganifaka intweni yabo. Angithi meke lo mntana but bheka lento kwamanje ka. Eish and uphindi mfana yo. Yazi leyo mntana ngiyamthanda mfana yo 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 yo. And then nalezulu uthi abubhizi nalo mntana mfethu. Yazi 2 years zonke ngifunana nalo mntana. 2 years? Ilokhu utayela la. Kamba, kamba. Hayi sibu macala kamba. Yizo bafethu. Bafethu ngijabulile bafethu namhlanje yazi. Yo ibheka lento le u Cody Black Yeah. Yo, Shota mfana. sifaka ama lyrics Asisilize fela, asisilize, asisilize. Ayi. Ayi angikwazi ukuzwa nale ndaba kayi. Eish. Zwana. Uzangiphetheni baby isifiso sami ukuthi siphumelele sonke. Ayi baby isifiso sami manje manje angisestrong. Ayi kaze ngalithola uthando phela ngenza insecure. Ayi, ayi, amasimba. Ayi, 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 kumele nifake, ayi, kumele nifake le, iyafakwa, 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 iyafakwa. Sathi ilokhu mfethu yazi. Sathi Vandag. Fandi konje. Kusasa vandag. Oh Fandi, bafethu kumele sishesheni isikhipheni soshaya. Bafethu, yazi mina ngithina sikhukheni lento kwamanje. No, ne. Mawuthini ka wena una plan da? Kumele ngiyolanda lo mntana ngithola ngimtshele ukuthi ayi side 18 angithola. Afeli izinto. Bese ngizomthola la estudio madoda. Afeli. Athi ngithi out. Yo so splash anyana. Ayi ngicala la kuphindi mfethu ngiyomtshela ukuthi hayi date ayisekho. Afeli. Ngithola le beat. Ngithola Afeli. Lashini, Cody Black. Iyayicava leya. Afeli uzongiphelela ngithi. Eish, fani. Kambani kawo. Eish. Baphi labantwana? Unalona lothando, lothando, oh. Shonale, shonale. Wenza njani manje? Kwenze njani ke? Ngathi nginalo lalo ubukana naye. Ubukana naye phambi kwami. Mina ngasambuki manje. Ungazovuka bona kukho kwenzakalani nje. Ngizwe usanda kujoya mina kodwa usubhizi buka abantu abafana phambi kwami. Abanye Uma abafana abafana? khetha yena. Abanye abafana uyamazi nosungani. Noma kade ngimbuki kuphi inkinga lapho? Asamele ngijabulele ukuba khona kwakhe. Oh yabujabulela ubukhona bakhe. Yini umfunelani lapho? Umfunelani ngihambe mina usale naye la. Hayibo, hayi yabo empilweni shakes mina ngeke ukwenza lokho. Urude, uyangilawula, ufuna uhlezi ugcina wena. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Ngiyahlukana nawe. Cha ngixolile ngixolile. Engaqonda ngisiphusha. Cha nawe lento yenza ukuthi umbuka phambi kwami maka ngixolile. Ngayidlulisa konke into leyo. Dlulisana. Mina engidingayo ukuthi uthi ungihloniphe ngamabhanjisi wami. Kodwa wena ufuna ukungimamela. Ngizoshintsha Ngidinga cha. Angideserve. Angideserve futhi asifanelene. I deserve better hayi umuntu ongiphatha njengawe. Yeah. Bekuyisifiso sami ukuthi siphumelele sonke. Bekuyisifiso sami okwamanje angisure. Yeah. Ngaze ngalithola uthando olungenza insecure. Yeah. Okokuqala, yeah. I was right by your side when you needed support. Wena ungenza kanjani? See me.